Ukusebenza esikufezile ngale ndlela bekumangalisa. Ngempela iyindlela enamandla ngokutshala igatsha emhlabathini ngaphandle kokusebenzisa izikhuthazi. Le indlela engiyincoma kakhulu esiteshini, ikakhulukazi uma ufuna ukukhulisa izinhlobo ezahlukene zezitshalo. Namuhla sizobuka ukuthi amaRoma asendulo ayekwenza kanjani indlela yemvelo eshibhile nephumelelayo. Ngizokufundisa isinyathelo ngesinyathelo. Bhala amanothi ubuze ngezansi uma unemibuzo. Ake siqale. Sizodinga izinto ezimbalwa zemvelo. Okokuqala sidinga ibhodwe noma isitsha esikhipha amanzi kahle. Ukuhlonipha indlela endala, sisebenzisa isitsha sobumba sasendulo zamaRoma. Sizodinga futhi i-aloe vera ne-garlic. Lezi aziphoqelekile, kodwa zinconywa kakhulu ngoba zingama-stimulant emvelo asiza ukuvikela isiqu ezitheni nasebacteria. Ngaphezu kwalokho, sizodinga ufulawa we-cinnamon, indwangu encane noma indwangu ecacile engasindi evumela ukukhanya ukuthi kungene kodwa ingavumeli ilanga ukuthi lishaye ngqo isitshalo. Sizodinga namanzi kanye nebhodlela lokufafaza esizolisebenzisa kamuva. Futhi ekugcineni sizosebenzisa izicucu. Ngikhethe izitshalo ezintathu zasendulo eRoma, ulamula, ibougainvillea nerosemary. Sizobonisa indlela ababesebenza ngayo ngaleso sikhathi. Konke kungokwemvelo futhi kushibhile. Manje siqala ngokulungisa isitsha. Sithatha imbiza yethu yobumba noma ye-ceramic bese siqala ukuyigcwalisa ngenhlabathi. Le ndlela ingenziwa nge-peat noma isihlabathi, kodwa njengoba sifuna ukusondela kakhulu endleleni yamaRoma, sizosebenzisa inhlabathi evamile njengoba kwakwenziwa ngaphambili. Sigcwalisa imbiza cishe isigamu, mhlawumbe ngaphezulu kancane, kuye ngobukhulu besinqumo. Into ebalulekile ukuthi uma sibeka igatsha ngaphakathi, ingxenye esemoyeni ingaphansi komphetho wesitsha, ngoba ngemva kwalokho sizomboza yonke into ngendwangu futhi akufanele ivele kakhulu. Uma sesifinyelele inhlabathi ekuphakameni okufanele, sishiya imbiza ilungele ukuqhubeka. Manje sizolungisa izincezu. Sikhetha amagatsha aqondile, anempilo futhi angenawo umonakalo, bese siqala ukusebenza ngqo engxenyeni ezongcwatshwa. Into yokuqala esizoyenza ukucwenga ucezu lukagaliki kuzo zonke izilonda noma izinqamuleli zesiqu. Ugaliki usebenza njenge-antibacterial yemvelo futhi usiza ukugcina leyo ndawo ihlanzekile ngokuphelele. Ngemva kokufaka igaliki, sizomboza lawo manxeba nge-aloe vera entsha, esebenza njengesikhuthazi semvelo sezimpande. I-aloe iyasiza ekwelapheni futhi inikeza nezinto ezikhuthaza ukwakheka kwezimpande. Ekugcineni, kuleyo ndawo efanayo, sizogcoba yonke into ngempuphu yesinamoni. I-cinnamon iyifungicide yemvelo enhle kakhulu futhi ivimbela ukubonakala kwefungi ezinsukwini ezimbalwa zokuqala, okuyilapho kanye ukusika kuba sengozini enkulu khona. Uma sesilungisiwe izingcezu zegaliki, i-aloe nesinamoni, siqhubekela esinyathelweni esilandelayo. Manje esizokwenza ukubeka izingcezu. Sigqiba ukusika ngamasentimitha ambalwa ukujula, okwanele ukuze ukusika kukwazi ukuzimela. Nakhu lapho enye ezimfihlo ezithakazelisayo kakhulu zendlela yamaRoma ikhona. Njengoba sizosebenza ngezicucu ezintathu, sizosika izingcezu ezintathu ze-aloe vera, cishe amasentimitha 2 noma 3 ngasinye. Ngokusika ngakunye, sizobeka ucezu lwe-aloe olukhelelene ngamasentimitha 100 noma 2, lumbozwe kancane, lujule cishe ngesentimitha elilodwa enhlabathini. Futhi senza okufanayo ngegaliki. Sisika izingcezu ezincane zegaliki bese sizibeka eduze kwesicubu ngasinye, njenge-aloe, kude ngesentimitha elilodwa noma 2. Kungani amaRoma akwenza ngaleyo ndlela? Ngoba kokubili i-aloe negaliki, uma sekungaphakathi enhlabathini,
Kukhipha kancane kancane izinto ezisiza ukugcina umhlabathi uhlanzekile, kunikeze amaphethamone emvelo futhi kusize ukusabela kwesicubu ezinsukwini zokuqala. Le mininingwane elula yandise kakhulu izinga lempumelelo futhi isasebenza ngendlela efanayo nanamuhla. Into yokuqala esizoyenza ukufafaza kancane izingcezu kanye nobuso be-substrate ngesibulali fungi esenziwe ekhaya, engizochaza ukuthi singakulungiselela kanjani kamuva kuvidiyo. Lowo mswakama wokuqala kanye nomswakama osuvele ukhona enhlabathini uzoba owanele. Abantu abaningi benza iphutha lokunisela ngokweqile, okubangela ukuthi i-substrate igcwale amanzi. Uma lokho kwenzeka, izimpande azinawo umoyampilo odingekayo ukuze zakheke kahle futhi izimpande ziyahluleka. Ngakho-ke, ukufafaza masonto onke kwanele. Singanisela kancane kuphela uma inhlabathi esiyisebenzisayo yomile kakhulu. Ngemva kwalokhu, silungisa indwangu. Sithathe indwangu, siyicwilise emanzini ngesinamoni encane, siyikhame bese siyibeka imboze ingxenye ephezulu yesitsha kuphela. Akukho okunye. Leyo ndwangu emanzi igcina umswakama ungaguquguquki futhi amaroma ayecacile ngalokho. Babazi ukuthi ukugcina umswakama uzungeze isiqu kwandisa kakhulu amathuba okuphumelela, ngoba kuvimbela ukoma futhi kudala indawo efanelekile ukuze kuqale ukukhula izimpande. Okulandelayo, njengokwenziwa ngamaroma asendulo, sibeka ibhodi phezulu bese siyishiya imbiza endaweni efanelekile enomthunzi ongaphelele isonto lonke. Lapho isonto selidlulile, sisusa ibhodi siphakamise indwangu. Kungenzeka kakhulu ukuthi sizoqala ukubona ukuthi ucezu lwe-aloe ludliwa kanjani nokuthi igalikhi nayo iyancipha kanjani, uphawu lokuthi bebekhipha izinto zabo ku-substrate. Sithathe ithuba lokuhlola ukuthi akukho sikhunta noma isikhunta esingajwayelekile. Uma konke sekuhloliwe, siphinda sifafaze ngefungicide eyenziwe ekhaya bese siyimboza ngendwangu. Kodwa kulokhu ngaphandle kokubeka ibhodi. Kusukela lapha kuqhubeke, simane sishiye isitsha endaweni efanayo, njalo sinokukhanya okungaqondile. Ngemva kokufutha okusikiwe, sifutha nengxenye ephezulu yendwangu ukuze silondoloze umswakama ohambisanayo. Lokhu kusiza ukuvimbela izinkinga zesikhunta futhi kugcina isimo sezulu esihle kakhulu sokukhula kwezimpande ngaphandle kokuphazamiseka. Manje sizolungisa umuthi wemvelo wokubulala isikhunta osekelwe kusinamoni. Kulula kakhulu. Sithatha isitsha esinelitha lamanzi bese sifaka ingxenye encane, ingxosana yesinamoni. Siyixuba kahle ukuze ixubane kahle, futhi uma konke sebuhlanganisiwe, siyihlunga sisebenzisa indwangu encane noma isihlungi sekhofi. Lokhu kubalulekile ukuvimbela insalela eqinile ukuthi ingavimbi umshini wokufutha. Uma ingxube isihlungiwe, siyidlulisela kumshini wokufutha bese kuba yikho konke. Manje sesilungiselele isibulali sikhunta sethu semvelo, lesi esisebenzise kulo lonke lendlela ukuze sigcine umswakama ulawulwa futhi sigweme ukuvela kwekhunta. Manje sesifikile esikhathini esasikulindile sonke. Ngemva kokulandela zonke izinyathelo, njengoba ngikuchazile, ngemva kokugcina umswakama ufanele, ukukhanya kube mnene, kanye nendlela yaseRoma ngokunembile, sekufika umvuzo. Uma senze konke ngendlela efanele, cishe emavikini amahlanu kuya kwayisithupha, izingcezu zizoqala ukukhiqiza izimpande eziqinile, ezinempilo, nezimhlophe ngokuphelele, njengalezo engikukhombisa zona njengamanje. Bheka lesi simangaliso. Kuyamangalisa ukuthi indlela endala kangaka isasebenza kahle kangaka nanamuhla. Uhlelo olulula kakhulu, olusebenza kahle ngokumangalisayo, futhi ngaphezu kwakho konke, indlela noma ubani angayikhiqiza ekhaya, ngaphandle kwamakhemikhali, izinkinga, futhi ngaphandle kokusebenzisa imali.
Futhi-ke, uma usufike lapha, ngiyabonga kakhulu ngokubuka ividiyo. Uma unemibuzo, yishiye kumazwana futhi ngizojabula ukuyiphendula. Uma uyithandile le ndlela noma ukuthole kuwusizo, yinike ilike bese uyabelana ngayo nomuntu othanda izitshalo njengathi. Nginakujabulela kakhulu lokho. Nginanga kakhulu futhi sizobonana kuvidiyo elandelayo.